Masiphatha kumuntu bafethu izinye manje besingokhola kanza kwethu ngoba ngabo wasithithe izinye umngane hayi ngingokole kabi arresting someone for nothing. You cannot arrest our driver. Hey, yawona nje bafethu, hayi ayilelizwe bafethu, mina ngiyalibonga nje lelizwe, ngiyalibonga nje lelizwe. Avinga lapha mina kujaneni la eyazi, hayi yawona la ngaze ngiyibonte nje nganza kwethu, haza ngiyibonte nje. Ngiyavijwa lana kuthatha udriver wethu wemoto esihamba ngayo lana, emveni kolokho uthathwa abaphoyisa lana kungenasizathu, asikho nesincane isizathu. Bathi bambophela ukuthi umkhonto engiphethe u-dangerous. Umkhonto ngiphethe umkhonto, wathi umkhonto is a dangerous weapon, bathi responsibility ka-driver. Bengadrive mina, drive omunye umuntu, bathi bambophela umkhonto is a dangerous weapon. Uyayimagine awona nje futhi akaze ngiyibone nje sifinshiwe manje lapha eduze komuzi kaNcamalala. Kodwa ngempela South Africa ngithini into enjengalana nethini la sifinshiwe amaphoyisa ungabonanga kanani, ungathi azokhuza udlame la ngobandlululo. Lo ngifaka imask yazo ngikhuluma nani. Izinja nazi izinja sakhokhotha lapha ziyadelela uthatha umkhonto wami uyokhomba uthi ke u-dangerous. Ngiyamtshela mina ngithi umkhonto wedlozi lona. Umkhonto wedlozi abedelele likhono kwalapha nazo ngiyibonke nje.